Imini yesabatha mayibe enhle kwabangcwele. Uthaba kaSambothi obingilayo. Sabatha nguwe. Thuthuka buNazaretha. Uthaba kaSambothi obingilayo ekseni kuyisabatha kwinanda 88.4 FM. Sesingene ekseni sihamba naye umfundisi uJS Mhlongo, sinayo technical producer wethu Canon SA. Njengendwayelo siyabonga kumdali wezulu nomhlaba ophinde wazivusa sakwazi ukuthi sifike lapha. Sibingelela nakuwe emlaleli osilalele, sibingelela nakuwe eNazaretha, indawo ngeendawo la ukhona. Sithembe nakade besiguqweni sebeyile eziguqweni baboya sebehleli ke manje balalela inanda 88.4 FM. Tshela nomunye umthumele nanomqhafazo umthethe vula inanda la ukhona. Mongenayo inanda FM la ukhona, download i-app uzokwazi ukuthi usithole khona. Uma kungayona i-app uzosithola live, stream live ku www.inandafm.co.za uzokwazi ukuthi usithole lapho. Mongena nje lapha ku Google uthi nje inanda FM, uzothi mongena nje page lenanda ubhali live lapho vele uklik live. Uzobe ususidonsa live. Uzophinda ukwazi futhi ukuthi usithole lapha ya ku 068 764 9969 inamba ka WhatsApp leyo wala studio. Uma kukhona umyalezo ofisa ukuthumela 068 764 9969. Page ka Facebook Nanda 88.4 FM uzokwazi ukuthi usithole kulona, noma uye ku page elithi Isikhumbuzo ekuphakameni. Uzosithola ipage nethi Isikhumbuzo ekuphakameni ku Facebook page. YouTube makwenzekile inhlelo zakugeja ubusuyibamba ku YouTube othi Isikhumbuzo ekuphakameni, uzokwazi ukuthi usithole lapho mfundisi. Ake sibingelele ke kuindawo zonke la kutholakala khona lo msakazo wala inanda ingqwaqube. Sibingelela sisenyangeni enkulu, inyanga yokushintsha ibhantshi. Umprofethi eshintsha ibhantshi ezobuya nebhantshi elisha lokuzosebenza umsebenzi kaNkuluNkulu. Siyabonga sasho ngesabatha elidlule sathi singena silindele isikhumbuzo. Sikusona ke manje isikhumbuzo impela, ngoba sizofika thina singekho emsakazweni, kodwa ke iyona iweekend le esesiphezulu kwaso isikhumbuzo soMprofethi uIsaya Mudli wamafa Shembe. Ujwayele ukubizwa kanjalo amagama akhe, noma engaphelele, ngoba leli linye elijwayele ukusala leli lithi umloyiswa. Ngangizwa ke ithi nenyanga yezulu uma wakhe wayithanda ukumbiza kanjalo. Amagama akaphelele umprofethi uIsaya Mloyiswa Mudli wamafa Shembe. Kuthiwa I am Shembe, kodwa makuphelele I am Shembe. Uyena lo esihlangene ngaye la owaqala lokhu kuhamba, sonke njengoba sike sithi umqalo wendlela nje, ngoba uye owaqala le ndlela esikuyo manje yobuNazaretha. Ngesabatha edlule ngangithe inkosi mayivumile ngizolokhuza ngizodlala osanta bethu baleli bandla. Angazi impela imoya inkosi impela ngiyazi lento. Ngithi ngisabathe ngiyahlanganisa imshini yami yavele yaslow. Kwaze kwashaya isikhathi sokuthi umuntu uyahamba manje ingasaqedanga ukwenza lama clip ekade ngithi ngiyawenza. Ngazi ngivele ngafikelwa nami ukukhathala, kanti ngihlale ngingalali impela. Makhona umsebenzi engiwenzayo ngihlalele wona nje, kuthi hayi ngamane ngingalali. Hayi lokhu kwayizona angazi, kodwa ke uNkulunkulu wasekuphakameni sizocela kuye ukuthi asiphe okuyikona sokukhuluma. Sesiyophiwa uye wonke amazwi esiwakhuluma. Izinto ke sike siyihlele thina ngendlela yethu, kanti nayo uyihlele ngeyakhe indlela. Bethothi siyahlela thina ukuthi sodlala lokhu, yena athi akugona kokwanamhlanje ke lokho. Nizoyenza lento yenu ngelinye ilanga, kodwa hayi namhlanje ngifuna ukuze kube nje
sizozwa ukuthi uNkulunkulu wasekuphameni usipheni namhlanje njoba singena esikhumbuzweni sakhe. Ziningi izinto engiyitholile nami ezinye bese ngiyikhohliwe kade ngibheka ngilalela abantu abadala bekhuluma lapha ezikhumbuzweni. Bengithi bazoyikhulumela kodwa ke sesiyobona ukuthi ngesonto ezayo inkosi mayivumile bayokwazi yini ukuthi badlaleke. Sesiyobona khona. Mfundisi ake ngiqale kuwena. Mhlambe ake ngiqale ngibeke lolu daba lokuthi ngesikhathi uShembe sewumfana wathutha umuzi wakubo kwakhe eNtabazwe eHarrismith eFree State bakha eplazini lomlungu uConrad Grape babembiza ukuthi ke bona uKhondeladi uthi kwakuthiwa uKhondeladi indlela abembiza ngayo la kwakuyisikhathi sempi yasesandlane ngo1879 mebethutha sebeyale eNtabazwe besuka lapha Escort eNtabamhlophe uyise wayinduna yenkosi ulanga libalele iloko kunye okusemqoka okufuna sikwazi ukuthi waba nabantwana bakwabo ke uBombela abagcine behamba emhlabeni abaningi nampa abanye babo abalandela uShembe uqedizwe intombazane unokwazi intombazane umzi yonke umfana ututu umfana bese kuba uzikhohlisile intombazane abantwana bakwabo laba ngaphambi kokuthi ahambe asuke lapha labantwana laba abantwana bakhe lapha ke ngidluleke ngiye lapha sokukhuluma ngeinsuku zakhe zokugcina insuku zakhe zokugcina igama elithi Isaiah walithola ngesikhathi ebhabhadiswa ngomhla ka22 July 1906 umfundisi wambhabhadisa wakhuluma wathi namhla kubuye umprofethi uIsaiah waseBhayibhelini amazwi lawo ashwa lendoda yayembhabhadisa ulishiha waseBaptist esemnika igama lokholwa elithi Isaiah kusukela lapho waziwa ngokuthi umprofethi Isaiah Shembe. uShembe yena wayezibiza ngokuthi uyisikhonzi senhlupheko inceku kaJehova uthumekile amagama ayinike wona leyo ukuthi uyisikhonzi senhlupheko inceku kaJehova uthumekile. Insuku zokugcina zikaMprofethi kusukela ngonyaka ka1932 umprofethi uShembe wabe sekhuluma indaba yokuthi useyahamba. NgoNovember ka1932 wezwakala ehlabelela isihlabelelo esithi ngiyahamba ngikhathele ngiyahamba ngikhathele ngiyakulelo lozwa lobumi. Ziningi ezinye ihlabelelo ezikhuluma ngokuhamba kwakhe kepha kukho konke lokhu akekho ecabanga ukuthi umprofethi uShembe uzohamba. Lokhu kwakwenziwa ukuthi uShembe wazi wakhothama engagugi futhi enempilo yakhe iyinhle engaguli indawo. uShembe wadlula emhlabeni ngolwesine mhla ka2 May 1935 ngesikhathi sika9 ekseni esemzini wakhe eMkhayidini oseRichards Bay ke lo mzi uthi eMkhayidini. Wayesiyatshalwa ke emzini wasekuphakameni ngesonto mhla ka5 May 1935 ngesithuba zawo 6. Yini eyadala ukuthi kuzobe isithuba zawo 6? Kusho ukuthi wayefuna kwenzeke izinto zakuqala ukuthi umnumzane ufihlwa sokushona ilanga. Engakahambe emhlabeni wayaleza ukuthi kubhekwe isikhathi umphefumulo wakhe oyophuma ngawo nesikhathi umzimba wakhe oyobekwa ngawo ethuneni. Ngalezo sikhathi zombili wathi amaNazaretha ayomkhumbula njalo naye obeseduze kwawo. Iloko akuyalezayo ke kwase kwenzeka njena nempela kusukela ngalowo nyaka ka1935 umthandazo wasekuseni wenziwa ngehora lesishiyagalolunye okuyilona okwaphuma umphefumulo wakhe ngaso. Umthandazo wokulala ke wasewenziwa ngo6 okuyisikhathi ehla ngaso esehlela elibeni lakhe. Ngakho ke lezi zikhathi zombili semqoka kakhulu kumuntu ongumNazaretha. Umthandazo wakhe okugcina ke
umprofethi uShembe uthi inyama yami ikhathele izolala ethunini, umoya wami uzovuka wembatha inyama entsha, kwaphakade bengizelwe nanini ngiyakuba khona. Umyalezo wakhe lo uthi inyama yami ikhathele, umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha, kwaphakade bengizelwe nanini ngiyakuba khona. Kusho ukuthi ngenye indlela yena inyama ezokhathala, kodwa amandla asezulwini awembethe, azovuka angene enyameni entsha. Wesehamba ke ngempela ngomhla ka-2 May 1935. Kodwa uma sila asikhulumi kakhulu ngokuhamba, ngoba into esemqoka kunakho konke kwangeyona inyama, kwakuyilo moya akhuluma ngawo ngafi, yilo moya odala sithi uShembe akafi, ngoba uShembe uShembe kunakho konke yilo moya, ngoba igama elithi Shembe lihlukana kathathu. Igama elithi Shembe lihlukana kathathu. Kufike kube uShembe isibongo, bese kuthi uShembe kube elinye lamagama akhe. Ngesikhathi kuthenjiswa ngenye indlela awamathatha amagama akhe. Ufika bomndlu wamafa, abomloyiswa, abo izaya bese boShembe. Lele lithi Shembe linanyathiselwa kakhulu enyameni, ingakho lihloniphekile lingabalwa kakhulu, ngoba igama lomphefumulo ombethe. uJesu wambathwa umoya ubizwa ngokuthi uKristu, ngoba ube uKristu mese ephume kubhaphathisweni. Umqali wendlela ke yena kuthenjiswa engakazalwa, kuthiwa wena ntombazane yakahadeni uyokhulelwa umuntu udle usudle umoya, usudla umoya ogama la uShembe. Uthe efika yena wafika eswini sentombi yakahadebe, wafika wambathwa yilo moya. Omthole eswini awufani nomoya wobungoma, nomoya wayonke into othola abantu sebebadala. Yena ufaka eswini wahamba ohlala esibelethweni sentombi eyiphethe kahle, awufani neminye imoya. Ingakho uma uyiNazaretha kusekukhona la kuphunyuke khona mungeno eminye imoya, ngoba umoya wobuNazaretha awuhlulwa lutho. Ngoba uqala esibelethweni, waqala esibelethweni sentombi yakahadebe, uthe efika wayewumukela lo moya. Sizongena ke eindabeni zakhe kakhulu, kodwa asona mathele ekuhambeni. Yeah. Noma soyikhulume ukuhamba ukuthi esezohamba wathini, iziphi izinto azenza, iziphi izinto ezayikhombisa ukuthi uvele ezulwini esezohamba, konke lapho sofika khona. uShembe mfundisi ufundisa into eziningi kakhulu. uShembe akaza libhade esikoleni, lezi ikole lezi zala emhlabeni, kodwa izinto ayikhulumile zibonwa ososayensi nochwepheshe namhlanje, ukuthi hayi hawu sithi masithi sifunda izinto, hawu engane lento uShembe wayeyikhulumile, hawu uthi ubona okunye, hawu engane nalokhu uShembe wayekhulumile. Kodwa manje ukuthi mase kuvela la ezikoleni kube ngazi ukuthi nje hawu into entsha le evela, cha yakhulunywa uShembe nje fika lento wawatshela amaNazaretha. Even ngisho ukudla njengoba bayifundisa ethi ngakudla ukudla okuthile, ngakudla ukudla okuthile, nidla okuthile. Namhlanje uzobona manje hawu nakho lezi zinto ekuthiwa kungadliwa into ezithile ezingo, ngani uShembe waye etiye nje uShembe nakhe memezela esenhlangakazi ethi kutshelwa abantu nasekuphakameni ukuthi hayi itiye alisaphuzwa. Kanti uzothi uNkulunkulu kena hayi uyabona abantu ethi itiye abangaliphuzi sebehlubuke bonke batshele baliphuze. Kanti wayazi uShembe ukuthi no, itiye ezitiye alinankinga, into eyinkinga ushukela. Namhlanje
kudliwa itiye noshukela abantu bayagula kanti inkinga ushukela hayi itiye ngoba itiye liwumuntu liyikhambi nje lilodwa maze kuthiwa liphuza ngize ngilinganise ngithi ngibuka amafilimu lawa amashayina kakarate kakung fu ave liphuza amashayina itiye lapha ya ngeenkomisho ezincane engaka kuhlale kuphuza itiye kodwa uzungabona belifaka ushukela uvele kuthatha itiye lithela itiye lilodwa alinankinga itiye liyinkinga masulifaka ubisi noshukela hayi ke usuwakhile kupoison lapha so uShembe izinto ayeyikhuluma lezi eyikhulumela ukuthi siphile ethi singakudla ukuthi idlana ukuthi ningadli kakhulu futhi wayekusho lokho ningadli kakhulu khona isalikwazi sake sathi hawu babamkhulu wayethi ubodla into engalingani intende yesandla sakho into ehlala la esandleni athi hayi ubodla into engako namhlanje uthi mawuthi ubheka ochwepheshe kuthiwa cha ungadli kakhulu ungavaleki ufake isizuhlale sinesikhala ukuze sikwazi ukusebenza mase sigoqene nje sekuthiwa sekuthe nya ushaya indunduma eplateni engakho abantu benemkhabe engakho ngoba manje nangaphakathi akusagayeka kukwazi ukusebenza kodwa ke izinto ke inhlobo zokudla ezakhiwe ngoba lezi zinto ezidliwa manje vela khona ukudla kusakudla ingakho ungasuthi udla indunduma eplateni engakho awusuthi uhlezi ulambile kodwa mawudla ukudla kwangempela lokhu uShembe ayikusho udla kancane usuthe kakhulu mawudla lento engekona ukudla udla kakhulu kodwa usuthi ngani ngoba kwakona lokudla konke kuushukela kufaka ushukela uvuka ekseni uvuka ngeti ufaka ushukela isinku sinoshukela ufaka ujamu unoshukela ngisho ukuthi ufaka upeanut butter nawo unoshukela konke nento ifaka ushukela kuyalambisa iyona uShembe into ayizama ukuthi asigweme ngibuke ngibuka izithombe manje amaNazaretha mase eshuthile etsaka ngokuthi wona awasadla amadumbe ngesabatha ayihleka kuthiwa nidla amadumbu ukudla kwesabatha namhlanje adla ngo-fork and knife ubone ebeke pizza ebeke inyama iteki ngithi mina baze bawudla abantu poison iyo nje lo poison obagulisayo abantu nje inyama le abayidla kangaka manje sebetsaka abantu bethi abasawadla amadumbe ngesabatha namasi inyama ine acid ukudla inyama kakhulu uyaqala umuntu athi ngine acid uyithathaphi sokhona negout igout acid icancer ke phezulu kwakho konke inyama ibanga icancer ngoba ikakhulukazi ngithi angigcizelele nje lezi zinto ngoba uShembe wafundisa ukuthi asingadli kangakanani asidle kanjani ngoba kwalento enithi inyama enithengayo enithanda kangaka ave zijoviwe zifakwa yonke inhlobo yamakhemikhali lenyama enidlayo kangaka usuzutsaka ukuthi hayi asawadla amadumbe ngesabathi ikona ukudla ke lokho yabo lokho kodwa khona ukudla ikona ukudla yabo lento enidla namhlanje senidla nange-fork and knife udla ngenxele uyiNazaretha amanuka belungu ingakho bedla ngamanxele bedla nge-fork and knife ifork bayibambe ngo-left ngisho isiZulu ngenxaka makuthiwa leli bandla ibandla lamasiko kuyisiko lakaZulu ukuthi udla ngesandla sokudla laze lashiwe igama kwathiwa esokudla esokunxele ileso kuyisula ngemuva ke lesekuthiwe sokunxele usudla ngazo wena njengomlungu inuku vele ingakho edla ngalesandla lesedla nge-fork and knife athathe isandla sokuyisula ngemuva athathe sona sifake emlomeni ngisho amaSulumane igwili yazi moya lapha ema-restaurant awo la sidla khona ke makwenzekile safica ukulamba ucinga indawo yamaSulumane ungena la indoda nonkosikazi ubothi igwili lezi ihlale lapha zodwa ukudla zikudle ngesandla azikudli ngisho nangefork ke nangani zidla ngesandla amaSulumane igwili ngesandla lesi nathi thina abantu esasidla ngaso sasidla ngezandla kwakunjalo nje ulibamba uphuthu lwakho noma yini umfonyozo ulithi noma isigwaqana umfonyoze ngesandla namhlanje sekulahlwa konke lokho amaNazaretha athuthukileke asa nilogcwala ibhedlela engalokuthuthuka lokhu nithuthukelwe ngisho naseyintweni engasili akhala amakhosikazi amaNazaretha akaganwa namakhosikazi amancane thothi indoda isikhulile unkosikazi mncane
ngeminyaka uzothi usuku useyakhala hayi ubaba kasezi kahle ubaba uyakhathala uyashesha ukhathala ukhathazo wena ngale forget knife omnika yona umfakela ukudla ongagayeki eswini umfakela yonke into le engagayeki uya ukumnikeza amadumbu uya ukumkhelela imbuya lapha eminyango adla izinto ezinempilo uyaka yonke into uya ukumphakela isijingi usasa sona isijingi siphekwa kanjani yonke into ufaka yonke into le namakhemikhali oyithenga esitolo kujike kukhala wena futhi gula nonke nezingane niyagula la endlini sidlule lapha mfundisi kukhona indaba engeke ngayifunda angasho ukuthi indaba ziningi kodwa ngeke ngiyiqede kule ncwadi le ethi indaba kaIsaya Shembe umqulu wesibili okusho uvolume 2 wencwadi ebhalwe uAdvocate Mnyandu ethathe incwadi eyayibhalwe uIvan Hexembe noOsteisen wayichaza ke ubaba uMnyandu ukuthi wayicele imvume ko Hexem wazwamthola le eCanada la isezinze khona uprofessor khona njengamanje wase ayitranslate ke lencwadi wayihumusha ngesiZulu izo lezi incwadi engithi mawuyithenga lapha ku internet ukhipha 5000 7000 ngeke ngiyibone ziyehla zenyuka ezinye ayisatholakali ke khona ngike ngayicinga nami hayi ikhishwe ngisho ku Amazon awuyitholi uAmazon ke unalomkhuba ke futhi ukucinga incwadi la mawula eSouth Africa ungayitholi uthuthumela umuntu ophesheya yena angene ku Amazon mayengale ngaphesheya ayithola kusho ukuthi ngenye indlela sebeyasifihlela la eAfrica kunencwadi esifihlelwa zona ukuthi singayitholi zitholwa yibona ngale thina singayitholi iyo ke lemqulu ke le engasatholakali kodwa ke nangu ke usizileke uAdvocate Mnyandu wayitranslate lezi incwadi kuyihlazo ukuthi kukhona umNazaretha ongenazo lezi incwadi indaba kababamkhulu lezi ezayiqoqwa ubaba uPetros Dlomo umsawenkosi Dlomo uyena owayiqoqa yonke lento bafika nalabelungu base befika bayithola esekuqoqile yena ba translate bona bayise singisini usesukile kubaba uMnyandu wayibuyisa njengoba ubaba Dlomo ayiqoqile wayibuyisela ezizulwini umNazaretha ke ongenazo indaba kababamkhulu inkinga ngiku chapter 32 la akwona chapter 32 uchapter balo kodwa angiyeke page 34 usahluko 32 lathi khona uShembe ugcoba umfundisi wesifazane indaba yaxoxa ubaba uElias Khawula wayibhala kubaba Dlomo ngisho incwadi ka ubalo nkosikazi ihlala esikhuluma ngayo ugana hayi ugana khona lo munye wayihlala la eNanda akhona lengiyifunda kakhulu ethi Shembe the man and his works ngizomkhumbula lo nkosikazi omlungu lokhu owathi ubaba omkhulu esehambile uyena yedwa umlungu wavunyela ukungena afika abone umzimba kababa omkhulu oyilandla khona zonke izikhulu belungu babengavunyele kwangangeni umuntu kodwa uyena yedwa owathatha wakhonjisa umzimba kababa omkhulu ukugcina belungu abazange bavunyele ukumbuka uthi ke ubaba Khawula ngesikhathi efika kithi uShembe uClara Maphumulo oyindodakazi kaAntwami wayesemncane efunde esikole uShembe wamgcoba lo ntombazane waba ngumfundisi wokuqala wangakithi emampondweni wamenza futhi unobhala wakhe owayebhala yonke imisebenzi yakhe ngenkathi emgcoba uShembe wathi namuhla ngiyakumisa ukuba ube umfundisi wami ngizothola nesidlo esiyingcwele kuwo uma ngimukelisa abantu isidlo esingcwele wena yongiphathela izitsha ezingcwele wamgcoba egospel kodwa ngaleso sikhathi lo muzi wongabizwa ngaleli gama ngelinye ilanga uShembe emukelisa isidlo senkosi wathi mntanami ngicela ungimukelise isidlo senkosi waguqa ngamadolo phambi kwale ntombazane wamukela isidlo esiphuma ezandleni zayo kuthe eseqedile wasukuma uShembe wemukelisa ibandla intombazane imphathele izitsha ezingcwele
ngangingakwazi lokho, ngangisemncane ngizwe ngayo le ntombazane ingixoxela ngokugcotshwa kwayo. Ngilala ngikhona kuleli bandla namhlanje abantu bakhuluma baqhansa imthambo kuthiwa umfazi ngeke aze abe umfundisi, bagxeka inkonzo lezi mhlambe ezamaKristu nabantu besimame ababafundisi. La kuleli bandla umfundisi wokuqala wasemampondweni nango ubhaliwe la kuthiwa kuClara Maphumulo, futhi wayesemncane. Makuthiwa wayesafunda isikole, wamgcoba emncane ubaba omkhulu. Ngiyacabanga ngithi ngangeke ngizwe angisazi noma umfundisi ungidini ngoba sasenza iresearch sibheka lo mama olapha ya oguqile nobaba omkhulu kuleli photo. Ubaba omkhulu ngathi kusuke kumama Nazareth eguqile kodwa kwavela ukuthi hayi uClara lo uClara Maphumulo, kodwa ufake isiphila sabakhokheli. Sasicinga lapho angisasathola ngobani wathi hayi uClara Maphumulo lo mfundisi wokuqala wasemampondweni. Ngizoconfirma kodwa ngicela ungayithathi nje ngoba injalo, kodwa ngiyakhumbula sicinga sathola igama likaClara Maphumulo livela. Ngisazobuye ngiconfirme kahle. Akakubanga uyena yedwa, sizokhumbula futhi ukuthi waphinde wagcoba unkosikazi kaThabethe Efrahed ephumleni. Ephumleni naye waba umfundisi. Ukuthi ke namhlanje sisababoni ke abafundisi besimame akusho ukuthi babe ngekho noma babe ngeke babe khona. Mangase kusuke nje namhlanje ngoba inhlangothi sezingaka kube khona inhlangothi ezogcoba umfundisi wesimame noma umvangeli wesimame, sengaqala khayizwe ibhadi kuthiwa sebehlubukile. Cha, into ayenzeka ekuphakameni umvangeli umuntu wesimame, umvangeli la ekuphakameni. So alikho iphutha kuloko kuyenzeka, kodwa okusemqoka ukuthi kufuna sazi ukuthi lokho kwenziwa uShembe, akaboniswa abantu. Yebo. Uyayabone lo moya ukuthi umfanele lo akufani nokwamadoda, na futhi kuyafana kuphela ukuthi sesibone ngenye indlela. Mhlawumbe sofunda incwadi ngelinye ilanga ukuthi abafundisi akabonisa ukuthi uShembe ukuthi ubani ofanele ube umfundisi. Kufika umoya umkhombisa ukuthi umfundisi lo, kufika umoya umkhombisa ukuthi, ngoba okugcina ithi inkosi ilanga abafundisi bami engibabekayo bayafa, abakhokheli bami bayafa. Njengoba sekunje sibona kuna kunqaba yamathempeli kuqale lapho. Uthi ke sengizonika ithuba, uthi niyobhala igama phansi nilethe kumina, nikhethe abenu. Nikhethe abenu. Uthi ke kuyothi noma ngife ngimodlweni imkhethile imfene noma inkawu le, uthi ngiyommemezela ngobo wenu. Uthi niyoyibonela nini ethempelini esephakamisa umsila. Bathi abantu amen. Namhlanje ufika ngena umuntu abekwe athi eqala nje abenza into ezibheke eceleni, kanti khona abasifunayo isikhundla, khona abanye abafana nabanomoya omubi njengaye, bese bethi ahlangane nabanye asiphume kuleli tempeli siyovulela lethu. Nethempeli le amathempeli lawa ayengavulwa ngentando yabantu. Kwakukhulunywa naye eqala athi isokufuna lithempeli endaweni ethile. So sokufunda ngelinye ilanga ukuthi obana babebuka ukuthi sokufanele kube ithempeli bese beya kuyena ebese ethi kulungileke. Namhlanje sokwabantu amakholwa awabona azobika umshumayeli simbone enza ukuthi nokuthi sase sithi asithola indawo, sesiyitholile indawo isiguqo, sesinabantu abangaka. Angithi okweni lokho. Ingakho ke ubona sokukhona imikhuba eminingi eyenzeka kula mathempeli esiyiqambela wona. Ngikhumbuza umshumayeli ngeke ngimbize ngegama, ngizoligodla nje kwamanje. Ngeke ngimbize ngegama nesibongo, ngizoligodla kwamanje. Wakhona la eNandi eNzansi lapha ngakwena ongasekho emhlabeni, elahlala ibandla lamkhipha lethu semdala la selibeka owalo. Lafika ilanga, lafika kulabo abagcotshiwe
umshumayeli nomkhokheli lithi uphi umshumayeli wami wavuka lo wayoxoxela lo ukuthi nakade kufika inkosi ilanga ebusuku ibuza ukuthi uphi umshumayeli nomshumayeli uthi nami mimi ufikile wafika wambuza bathi sabathi afika uzombuza liyabuza inkosi iluphi umshumayeli wami lo mshumayeli wagcotshwa eseyimncane engelona naneNazaretha efika enhlangakazi lafika ilanga lavela mgcoba lamenza umshumayeli emncane 1940 or 1941 part ka 40 no 41 lafike lamgcoba elame engelona neNazaretha konke ukufunde ngendlela wayihlekisa indaba yakhe mayexoxa ethi hey ethi wayengekho umshumayeli ongangamuthi bekuyimpunga abashumayeli amadoda amadala uthi ngumfana uthi ilanga like lingithume makulesithathu kusuku leziguli kuthi angihambe nami ngiyothandazela iziguli ayingifike baba badala laba hey kuyathandazelwa la kuthiwa yona mfana uzofunani la athi the inkosi nami ngize la hamba la uthi bamxoshe uthi ngelilanga wazamthatha omunye umshumayeli wajikela naye ngalemva kwendlu uthi wamfaka unyawo enqeni wamsha uthi ngoba eyingane so wayengajwayelekile le nto kodwa hayi ingane engake umshumayeli kodwa ke ngifakazela lento ngoba thina sasixoxela uyena ngelinye ilanga ikhona idisk yakhe ukuthi khona omunye wabafundisi owayiboleka ongasayibuyisi eyikhulumela lolu daba lwakhe inkosi mayivumile ngelanga soyithola simdlale lo mshumayeli elixoxa udaba lwakhe kodwa ke sikubaba omkhulu la sikhona ngoba sesikhumbuzweni sakhe bese sidlula ngoba sikhuluma ivele ingene le ndaba isuke kwenye ingenelele kwenye usuke kuqhamuka imithetho ayishaya ubaba omkhulu ephulwe manje wonke lo mshumayeli okhuluma ngaye nje yilo mshumayeli owahamba nomunye wabavangeli ohambe sekumvangeli beyothandazela umuntu endwedwe njalo bafike lo muntu phansi kwendwedwe lapho mebefika phansi kwendwedwe bafika njalo lo muntu uyabezwa bathi bahle emotweni nje vela phuma abaleka babona abakubo wakhe nakungena abantu abezomthanda bathi ubaleka manje kwaze kwaba insuku eziningi lo muntu njalo bebefika aba sikhuluma ngalo ngomthetho kaShembe ukuze umuntu oyenzayo lento ayiyeke khona indoda umfundisi esanakukhuluma ukuthi iyenziwa leyo nto ayikho siyayiphinda futhi ayikho asingabazi ukuphika kwethu ayikho ngenzela ukuphinda kaningi ukuze manihlangana nawe nitshela ukuthi yayikhuluma into engekho yayidukisa umthetho kaShembe uthi ke baze bacabangile ukuthi cha ake sithi masifika embhedeni alala kuona sithandazela sithatha amanzi abusisiwe sichela umbhede ukuze sicela ingilozi ukuthi imbambe size sifike uthi ngempela bakwenza lokho kanti uNkulunkulu sebanika icebo lokumbamba bafike bawuchela umbhede ngamanzi bathandaze uNkulunkulu wasekuphakameni mefika namhlanje sicela umbambe size sifike simthandazele uthi hayi ngempela ngalelo langa sokuchela umbhede bamfica nangu lele bese beqala ke baguqeke mebevula ingubo nje yokuthandazela isembatho sokuthandazela bezomthandazela athi hayi ima wena sibani wena uphuza iti elishisayo ngesabatha athi lo phuza iti elishisayo ngesabatha udla ukudla okushisayo ngesabatha athi lo angikazi athi kwahleke iti usuku ulifaka eflaskini usuke lingashunqi lenjoba uhlala uneflask wena lisuke lishunqi manje aluwana nomlilo asweltu athi ke ngicela ke mina ungangithinti ngoba angizophuma kulomfana uma ngizothandazela wena uphuza iti elishisa ngesabatha usashunyayelwa idimoni angizophuma kulo uma kuwena ozobamba ingubo wayiyeka ingubo le ndoda umshumayeli yamthandazela yedwa yoyo phansi kwandwedwe lapho uthi ngamthandazela ithi ngamthandazela ngedwa wasinda umuntu aliphuzwa iflask ayivumelekile usathi iflask ke mfundisi sebe nama microwave manje baya microwave ngabe chaza iflask ayivumelekile kwa microwave le
ukudla kwesabatha akufudunyezwa. Ungathi mfundisi ngake ngakhuluma ngathi khona kakizwe ngoba noma uye lo mshumeli nombani angisazi uthi hey ilanga ngoba sake sahlala nenkinga ukuthi kulakhuluma isimanga ngenye ilanga nithi kwakho drink leni iphuzayo kufanele ngani iphuzi ngesabathi ngoba iphuma emlilweni awu angithi ama-fridge abebaso kaparafini bungakho phela ugesi hlale liyalokoza lapha ngemuva liyavuka kufaka uphalafini bese liyavuthila uthi kwathi kodwa ngasho ukuthi ingaphuzi wathi kwa cold drink leni iphuza ngesabathi khwane ngani iphuzi ngeke ngayikhuluma lento Thabo ngesonto edlule ngoba iyacishe ngishaya ake siqaphele maNazaretha bengijathi uma ngisuka eGoli ngigibele ngolesihlanu ebusuku ngo10 ngibele mhlawumbe bus ka10 ngenzela ukufika ekseni mangifika eMontrose kube kuhle izinto zakhona lezi kade ngihleli nentombazane la ngiyaxoxa ngithi mina hayi ngiyinazaretha sixoxe mina bengihleli nomuntu ngikhuluma bakashela angikhuluma enye indaba noma ngangena okunye kodwa ngifuna ukuthi ngiyinazaretha mase kuphuma sokuyothengwa la koMontrose ngibuye nofish wami sengiwuthengile uzukhohle kuhlehla ngakho kuthi ungahambi ngosuku lesaba ngoba uzobona izinto uzokhohle ukuthi olesingane bese wenza izinto ezingenziwa ngesabatha thenga ufithi mangihlala phansi izinto manje kambe baba usho ukuthi uyinazaretha ngithi mina ngishilo ebesithi kanti isabatha liqala nini angibange ngisalo ngibona lo fish sengikhohliwe sengikhohliwe kanti ngalelo langa khona lapha eMontrose kwakuzoba isikhumbuzo ngihlangana nenqwaba yamaNazaretha asuka ngalapha la ngisuka ngakhona eGoli baphethe amabhega baphethe ama-KFC bangenile la bathenga we man ngabafonela ngathi hey we bafowethu yazi nginibonile niphethe o-KFC nayo yonke into bese nikhohlwe into lesihlanu isabatha lingene ngo6 mase kwenzeka ingozi endleleni bese sithi hey kanti ingilozi ibalekile isale eMontrose nje avele yasala nako kunye kuphuma isabatha seniyagoduka noma seliphumile isabatha asingathi mesifika eMontrose sithenga iKFC angithi kade kusatshata kuphuma isabatha sagoduka lamafutha akufaka yona lenyama nenye yale nyama elapha yonke bingathengwa umuntu iphekwe ngesabatha asingene enkingeni ngephutha ukuba ziphekela amadumbe ethu ngabe uyiphathela amadumbe akho cha ngale lokho ungafuna amadumbe wayeke cha sengiyasho kodwa yivikeke lento zibheke izinto ezokufaka enkingeni unganakile angithi uyathenga amafutha lokho abila ngolesihlanu sabatha lonke abebila sokufakwa khona hayi angikudla ngudla okushisa ngesabatha ezinye zezinto ezisihlelayo ingenxa yokunganaki umthetho kaNkulunkulu ngoba kungekho futhi nongakuthenga la angithi sifuna kona lokhu ngoba manje ngisho amasaladi into engaphekwa ungadonsa wona amasaladi lawo thenga isaladi futhi nayo ifica mhlawumbe ihleli lapha emafrijini kuneyinhlobonhlobo zamasaladi uqukula isaladi uqukula amafruit uquqududla nangubheka intshangase lapha ku Facebook uyangikhumbuza uthi uMrs Wells lo ngikhulumayo Nelly Wells nange yangikhumbuza siyabonga mkazi hayi wangikhumbuza impela bengisha uNelly Wells obhale kakhulu ngobaba mkhulu yes mfundisi ibalekile lento oyikhulumayo ngoba izimfundise uShembe ashiya kuzona fanele futhi ngoba abanye abantu benza izinto ngoba ikhulunywa lento oyikhulumayo abazi okunye ayikhulunywa okunye khona umthetho okuyizulwini bese kuba khona izinto ayikhuluma uShembe ezokulapha umuntu ngaleso sikhathi bese kuba khona ezinye angazi ngathi ezokwenzana kufana nale uma ubaba mkhulu akhi ithempeli lapha
ngithi ithempeli lokuqala phansi kwentaba indlangazi iJordan emzini waKambiza umakha leli thempeli abakholwa labantu angena kubona Kambiza mase engenile usegcina sethi igama lalomzi sengiyalishintsha akusekhona einkambeni kwakuthiwa seinkambeni ngoba kwakuhlala egayini abantu bendawo ke bakanzama bagcina bethi la sihlale siphuza njalo seinkambeni sayinkambeni bagcina bethi abanye bathi abanye semkhambeni kanti seinkambeni ya ngoba kwenziwa njalo kuthiwa mefika uShembe wenza isimangaliso uthi lana ke akusekhona einkambeni sokuyiseJordan angithi usewela umfula lapha uwela umfula umdlotshana wawelela khona uthi ngoba sengiwelile lapha la iseJordan usethi kaManazaretha sengiwatholile la ukhuluma lapha ngogogo oMaxulu ukhuluma ngoMathusi waKangcobo ukhuluma ngokhulu wami uManzama ukhuluma ngabanye bakhona lapha konzama inqaba omakhuzwayo uthi ke nizosabatha la usethi ke akusontwa kulomzi umuntu ozophendwa kusho ngomndeni wakhona ukuthi abasonto njalo abalayika abasonto abakulomzi usethi ke inkonzo yesabatha senizoyenza kulendlu khomba indlu uthi ke kubona ngenzela ukuthi abantu bazi ukuthi khona into eyintshumayelo nje yokusindisa lo mndeni engewona umthetho uthi ke noma ningafika bebasile kulendlu ningaphuma egcekeni la uthini uthi ningaphuma egcekeni kodwa ningangeni phakathi endlini uthi anohlala nizungezelendlu anohlala kuthi kube kuneveranda bezothi anohlala everanda uthi anohlala nizungezelendlu uthi nivula inkonzo yesabatha nenze konke niphume lapho nigoduke uthi manimuya ngesabatha elizayo bengabasile anothatha amanzi umshumayela wabusise bese niyachela manje abantu mebezwa lento bazothi wathi ungabasa ngesabatha kodwa mase ubasile kuyahlanjuluka labantu babezohlambuluka kanjani ngoba babe ngakhona wenza la wenza umngani la akafuni ukuthi labantu kube ngathi ubakhipha inyumbaza yebo uthi niyothi manibuya ngesonto elilandelayo nichele uzuza inhlanhla lo muzi enkulu inhlanhla futhi namanje lo muzi uyizuzile khona futhi ngoba mangikhuluma ngawo nje manje uneyinkomo engasukumi phansi ngoba kwahlala isibusiso ngoba basigcina basihlonipha isibusiso indaba kabo ebancengela uShembe lesibusiso basivuma ngoba khona abasitholayo yazi ngithi sasithola sangahlonishwa mongena obaba zabaleka zonke inkomo kodwa emzini yalapha phansi kwentaba awukho umuzi awufinje ngowakithi awukho umuzi obumkhulu njengomzi wakithi ngesikhathi sikamkhulu wami mase befika obaba bethu bangayihloniphi into kaShembe la kulomuzi engikhuluma ngawo inkomo zingaphezulu kwamashumi ayisithupha esikhathini samanje umuntu oneyinkomo engaka ngaphezulu kwamashumi ayisithupha ngisho abozalo lakhona basizuzile lesibusiso esashiwa khona uthi ke ningaphumi kulomzi anosaba sishaya ngesiqi esishokona umculo simhlanje imzuzu lishayela ihora lesihlanu uhlelo sikhumbule kuphakameni uThaba kaZambuthi nomfundisi uJesi Mhlongo sesikhumbuzweni soMprofethi Isikhumbuzo umqali wendlela ubaba mkhulu thina amanazareta simbiza kanjalo ke sithi ubaba mkhulu sithi umqali wendlela amagama akhe lawa asimbizi ngawo kodwa ke ngoba semoyeni ukuze nabantu beyazi ukuthi sikhuluma ngobani sesisho kuze kucace nje wonke umuntu yazi ukuthi sisesikhumbuzweni sikabani singomhla ka2 kahle May hayi namhlanje kodwa ke la emsakazweni ngoba umhla ka2 May sobe singasekho emoyeni kodwa ke ikhona ke nje sikhuluma ngaye sisalithola ithuba la emsakazweni namhlanje inamba ka WhatsApp 0687649969 WhatsApp number 0687649969 ipage ka WhatsApp
lithi sikhumbule kuphakameni, elinye lithi Inanda 88.4 FM. Ama page ethu la ka Facebook. Uphinde futhi uma ligejile uhlelo noma kukhona ongakuzwanga kahle, uyoya ku YouTube, ufike YouTube uthi sikhumbule kuphakameni, uyowafica khona ama video onke eyinhlelo. Ngiyengizwa umuntu ethi ngithumela uhlelo oluthile angikwazi bakwethu ludu uhlelo, ngiyiphathela nopopopo wefoni, awukwazi ukuthumela uma isinkulu kakhulu ifile le iyohlelo lonke, kodwa moya ku YouTube wena uzofika ulithola uhlelo kuthi lokho kukuphundulile wangakuzwa ufika ukuthole khona, uphinde uqale phansi ulalele lapha ya uzokuthola lokho uthi ayi sengikhohliwe lapha nantheni cinga khona. Okunye umuntu futhi ukangithinta mina athi konje liphi usuku enanikhuluma ngento ethile, angisakhumbuli. Angisakhumbuli. Ziningi kakhulu izinto esizikhulumayo, ukuthi ngangiyikhuluma mhla kabani, nami ngisuke ngarekhodi phansi ukuthi ngosuku oluthile ngikhulume ngokuthi, ngosuku oluthile ngakhuluma ngokuthi, angisuke ngasakhumbuli. Hamba ku YouTube uzofika lapha ubheke ihloko zezinhlelo, nawe mawusakhumbula uzokwazi ukuthi uyithole leyo nto oyifunayo, noma njengoba sikhuluma nje ubhale wena phansi mangakuthi lolu hlelo lolu kukhona la ofuna ukuphinda futhi ulalelisise kahle khona uzokwazi ukuthi mongena lapha ku YouTube uyofika ubone ukuthi uhlelo la ngomhla ka 29 April, bese uyakwazi ukuthi uthole lokho osuke ukudinga. Kade sisakhuluma la mfundisi sanqamuka ngehora lesihlanu, ngiyabona ukuthi hey umuntu bese semoyeni akasasibuki nesikhathi, kanti isikhathi sobele sishaye, kodwa ke hayi akunakalanga, asiqhubeke nayo le ndaba. Bengikhuluma ngendaba yokuthi kunezinto ezimthetho yokusindisa abantu nemithetho nje yothando ezenziwa ubaba omkhulu njengalo muzi ke. Ubaba wami ngiyabona ubaba wami ukhetha inkosi late, ubuzwa enye indoda ke naye ngenza asingayenzi lento, ithi le ndoda manje emhlongo makwenzekile ngesabatha yayisanda kufika, ubaba ke ngithi bathemba ukuthi ukhuliswe abantu abamaNazaretha uyawazi umthetho, kanti ubaba phela wemngude engayisontweni. Usebukhumbula into eyenzeka kanzama, uthi makwenzekile ngesabatha wakhohlwa wabasazi wadlula isabatha, umusa ucisha umlilo uthathile ukhuza amanzi uthi ngithethelele inkosi yasekuphakameni, ngithe ayikho leyo kanti into kwathiwa yokwenziwa umshumayeli futhi kanzama, hayi yonke indawo. Kufana neka amaJakobe, umaJakobe ozala umagceke oweshanyela lapha egcekeni ekuphakameni, ngithi uma sibisi umaJakobe ube lapha emangadini la ngikhulele khona, kule mizi yasemangadini, kodwa ngikhulela Vilakazi bebefana imndeni. umaJakobe ufika kubaba omkhulu uthi ubaba omkhulu awu mntanami wonda kangaka, kwenze njani ukonda ngizakhe. Uthi ke lo baba selongenile la, ngithanda ukulamba impela ngoba bokuthi mangibuye emasimini ekuseni kuvuka ngo4 kuyohlakula. Mefika manje ufika eselambe kakhulu, uthi ngangiye ngithatha isibhebe ngisigalele eswini, babe beyigoqozeleka amabele phela benza utshwayana. Yibona ke lo obumdokwe wabo. Uthi ke njengoba uswatha singakwenzi nje ikona lokho kudala ngonde. Usethi ubaba omkhulu kumagceke kuLunkulu kudadewabo kunina kamagceke umaJakobe, uthi kulungile ke mntanami ophuza wena. Kuthe kusuka ezangalapha ngakithi izinsizwa mayikhetha inkosi, hayi uShembe wathi sowuphuza kancane, kanti usho kumagceke. Angithi mfundisi lento oyishoyo ifana nokuthi siyonikela sibambula yini la kuShembe. uShembe bese etshela wena athi hayi kulungile uboyidla ingulube ngento enisuke niyikhuluma, ngithatha inkulumo yakho mina uyifake kumina. Sengithi mina hayi ubaba wathi ilungile ingulube ingadliwa, ngangikhona mina esasiyonikela etshelenye insizwa iguqile phambi kwakhe, wathi uShembe hayi ilungile ingulube noyidla.
akezwanga kodwa uthi biyibika ithini kuze kufikwe lapho nje bekuthiwani futhi bekhulunywa naye uthatha indaba bajwayeleka abantu aphatha inkonzo umuntu ngento yakhulunywa komunye umuntu bese yenza umthetho nala la imbumbulu kuthiwa wafika komunye umuzi kugula umuntu yena ubaba mkhulu wathi wena mntanami awuzosinda la kule yantaba kuyofika inyanga yowakha khona iyone yokulapha kodwa utheni baba mkhulu singayidli imithi singayinyangeni kodwa uthi kulo kuyofika inyanga manje into yalo ezolashwa inyanga ngoba idimoni lakhe lilinde inyanga kithi uthi ubaba ilanga nina bantu bakamhlongo usho kamhlongo kithi hayi kamhlongo wonke omhlongo uthi idimoni lalapha kini liyawazi uvaselina namanzi abusisiwe nina anifanele ukusebenzisa uvaselina wakhipha isokisi lakhe onyaweni kwakukhuluma umnewethu wakhipha isokisi lakhe onyaweni wayesethi lengane emikhula noyithinta ngaleli sokisi yosinda sikhule ngalelo sokisi thina masigula sithinta ngaleli sokisi sisinde manje na-ke hayi ukuthi lento ke siyenziwa ukuthi umuntu ayihambele namafutha akhe uma kungenzeka ukuthi unedimoni efana nelakithi elwazi uvaselini awusasindi usuthi amandla kaShembe awekho awasebenzi iyona lento esifika siphethwe ikhanda kuShembe athi uShembe akhomba umsebenzi athi amthathe lawa amatshe wena ahambe yosebenza lapha kanti yaqila zani afike kumina nami ngiphethwe ikhanda ngiyakulandela atlanda amanzi ngoba lamakhanda wangenanga ngeindlela ezifanayo amakhanda wona kodwa awafani nembangela awafani amakhanda wona kodwa manje imbangela ukuthi afike kanjani ayifani manje thina bese sithatha yonke into ke ngoba sezwa kukhulunywa nomuntu ngento eyodwa hayi wathi uShembe kwenziwa nje ngesonto elizayo sizongena kakhulu emthethweni ngathi sokhuluma ngo23 u14 ukuthi kuphathwa kanjani hayi ke sokhuluma kakhulu ngaloko namhlanje sicapune lapha nalapha ngoba ubaba mkhulu khona isimanga asenzayo mefika umntaka Samboti ubaba mkhulu imvamisa abafundisi abathola kwakuyifundiswa baba wafundisa emabandleni okunye ngizokuthinta njengamanje akufananga ngiyengizwa abantu bekhuluma kube ngathi ubaba mkhulu uyahamba nabantu abangafundile uyahamba nabafundisi base emission njengomfundisi uMbatha umfundisi uMbatha kwakugalagala lasemission wayefuna ifundiso manje nakade sikhuluma umkhokheli uClara ukuthi wamgcoba umfundisi uClara Maphumulo kwakuyinkosazana yayifunda isikole wayithatha wayenza umfundisi ngoba wayikwazi ukubaluleka kwabo as long as bezofunda uNazaretha ngoba kukhona lento manje amaNazaretha amanye uthola ukuthi asefunde kakhulu asekwazi ukuphikisa uShembe uthi ukhuluma wena ukuthi uShembe wathi bese zithi ifundiswa hayi nina nibweni khohle phela ukuthi ubaba mkhulu wayengayanga esikoleni uyabona ke ubulima ke umuntu mase imfundo mayihlala esilimeni sizokhuluma kanje ibuveze oba hayi nina phela nibweni khohle ukuthi wayengayile esikoleni kusho ifana notshwala utshwala into oyithukisile beyayiphusha ibuveze oba njengalento yokuthi inhlabelelo yamaNazaretha zonke sebekujwayela abantu ungafika ukhule uShembe ethi uJesu wena busuthatha lelo sulithole ezincwadini bese usebenzisa lona kakhulu kunolinika uShembe okunye ukuduka lokho ngoba ulwazi lwakhe alundlulo likaShembe angaka ulwazi lwakho ndlulo likaShembe ngabe musu uhlubukile masiwazi ndlulo uShembe suhlubukile awukwazi ukushintsha into uthi ubaba mkhulu uthi ozayo emva kwami uyena kuphela yoba namandla okushintsha izinto uthi methe entweni engithe imhlophe wathi yena imnyama ningamphikisi manje na ukushintshile niloku akufike kubhala ubaba mkhulu namanje uJesu hayi umfundisi isikhathi manje sithi 5:15
Sithi sesisalela 45 minutes nje ukuthi sigijime la sibheke ukuthi kwenzakalani. Ake ngidlule futhi kule ncwadi indaba ka Shembe umqulu wesibili uvolume 2 kune volume 1 kuno volume 2 ziyatholakala lezi incwadi ngihlale ngisho ukuthi zikhona incwadi ziyatholakala abayidingayo bayongithinta ngibatshela ukuthi kwenzeka kanjani asizameni ukuthi ungathi ueNazaretha kodwa awunayo ngisho nembhalo basebenza kakhulu wayengeke uShembe alanda ubabudlomo amlandela ukuthi azobhala kanti awukho umsebenzi obalekile ngalezi zinto nazi namhlanje ikhona kodwa uthola ukuthi kunomNazaretha akanayo lencwadi kodwa umuntu uyakhuluma naye akaphikisa umuntu kodwa akanayo ngisho incwadi neyodwa ikhuluma noShembe ngoba ngisho ihlabelelo lesasiphethe uyahlabelela nje kodwa akasifundi imisebenzi ke la ngithe namhlanje sikhuluma ngoMprofethi umqali wendlela sikhuluma ngemisebenzi yakhe imfundiso zakhe nomlando wakhe nanko omunye wemisebenzi lapha ya upage 29 lo uthi uShembe uvusa ingane yayisishonile nginikani Khambulu yena owayixoxa le ndaba onginikani wayendodakazi kaMshumayeli uSamuel Shinga ngonyaka wesikhonyana e1932 le ntombazane yagula yadlula emhlabeni kuthe isishonile uyise wezwa ukuthi uShembe usemzini waseBhekmesi wahamba waya kuye umcela ukuba aphathe umngcwabo wendodakazi yakhe umuntu kaThixo uShembe wavuma wahamba naye wafika lapho kugcwele abantu beze emngcwabeni uShembe wangena endlini lapho isidumbu sasilale khona wasivula wasithandazela intombazane wayinyakazisa amathambo ayo alulama intombazane yaphaphama yambuka wabuza uShembe uyangibona yaphendula ngikuboni kepha izwi lakho ngiyalizwa wayithandazela futhi waphinde wayibuza uyangibona na intombazane yebo ngiyakubona uShembe uyangibona ukuthi ngingubani intombazane unguShembe uShembe wabiza abantu wabatshela ukuthi bayiphakamise yavuka yaphakama uShembe wayesethi vuka ngiyokukhombisa indlu yakho yokugcina waphuma nayo nabantu bonke ababesendlini balandela abanye ababengaphandle babelindele ukuthi uzoletha isidumbu ethuneni bamangala uma bembone ehamba nomuntu ophilayo eya ethuneni lo muntu oshone ngayizolo eya ethuneni lo muntu oshone ngayizolo intombazane yayizihambela ngezinyawo zayo uShembe eyibambe ngengane uma befika ethuneni uShembe wathi mntanami nansi indlu yakho yokugcina ebese ilungiselwe wena ukuba ulale khona kodwa uNkulunkulu akakuthandi ukuba uhambe emhlabeni uShembe wayesekhipha iduku lakhe lesandla walibophela entanyeni yentombazane yakwazi manje ukuzihambela ingasabanjwe umuntu izwe lonke laKandelu laba baza ngaleso sigameko abantu basho bathi asikaze siyibone imkhuba nje uShembe wathi abafune ixoxo balingcwabe ethuneni intombazane yaphila ngegama likaShembe amen imisebenzi ke kaShembe le eyimanga abantu ababembona ngayo la ifike khona ukuthi cha sibabonile siyibonile inyanga sibabonile abafundisi kodwa nje asikaze sikubone hayi asikaze sikubone uShembe ubizela ukuthi akayongcwaba uyavuma uyafika uvusa umuntu nokuthi ayongcwaba yena ufike uyamvusa seshonile uyabona imkhuba noma igemegeme noma inhlekelele ayizenza zonke kwakuyigameko engaze zenzeka yabona njengamanje ngikhumbula eyokuphenduka kaMfundisi uNgcobo uDen manibuka lapha walapha kaNodwengu esizweni sakaNodwengu esigodini Mona mubuke esihlabelelweni sakhe ekuqaleni kunekhongomane lapha elifakwe ubaba mkhulu nanti elinyatheli enyathe ayaligqoka ufika kaNgcobo ngenhlanhla le ndaba ngayithola kahle ngayithola kugogo Malithuli
okuyena owegane umfundisi uNgcobo. Ngithola kuyena uyixoxa isikhumbuzo. Ake ngiphinde ngikusho lokho. Isikhumbuzo umthetho omusha lo ukuthi singene ngo9 siphume ngo12. Isikhumbuzo singena ngo12. Ngalesikhathi ungasha u12 kuyahlatshelela ukuthiwa ngizohamba ngikhathele gidwe kuze kuyoshaya u12. Kugidwe kuyothi ngo12 bese siyangena. Bese injalo. Lapha ke sinamumva emzini kamfundisi uDan ukuthi sinamva igama eliqanjwa ubaba mkhulu njalo mefika khona. Uthi igama lelo umzi sokuyisesinamva liyabukwa inkosi entsha isematholeni. Igama lomzi odwa leli kanje. Lincanyulelo makuthiwa isinamva. Isinamva liyabukwa inkosi entsha isematholeni. Mefika khona ngosuku lokuqala ufika uthi ugogo ngangikhona umalithuli lo. Isalukwazi esibovanyana. Mefika uyabingelela. Uyavuma ugogo. Uthi ke kulela bhokisi lapha uzophenya ingubo ezu5 noma 6 washe isibalo. Phansi kwazo kuneqoko sami esimhlophe engathuma umyeni wakho ukuthi akangithengele sona egoli. Uthi mina futhi engancenga umuntu ayithenga kusona esho imali enye ngathi mina sehlise sibe imali ukuthi. Uthi ke leso siqoko sami ngilande sona. Uthi ugogo umalithuli. Ngase ngithi cha baba umuntu kaNkuluNkulu uyazi ukuthi umthetho wesiZulu uthi ayithinti into yendoda. Uthi kodwa sengibonile awukazi ungene lapha. Akekho uNgcobo. Akekho usegoli. Awukazi ungene lapha endlini. Naleli suitcase okhuluma ngalo likhona futhi. Nale siqoko sikhona. Nale ingubo engaphansi kwazo zikhona njengoba ushilo. Ngakho ke ngizobhalela yena uNgcobo. Ngimtshele ukuthi ufikile. Uthi ke umbhalele umtshele ukuthi sohlangana la ekhaya. Uthi umalithuli ngikhohle ukuthi methi ngimbhalele yena ke unayo ilokhuza la indawo la kuphuma khona ipost lakhe. Ngoba lo muntu uthi ngihambe ngishumayela izwi. Oyithatha phi incwadi? Ngoba ngenali ipost. Uthi ke ngase ngivuma cha ngizombhalela uNgcobo. Uthi aphumeke lo muntu ahambeke. Uthi simbhalele uNgcobo. Kodwa manje inkinga ukuthi uNgcobo uzothi mefika lo muntu uzotshela ubantu uNgcobo usefikile. Uthi kodwa ngelanga ukufika ngalo uNgcobo. Uthi kwadlula isikhathi lesincane sayibona iqhamuka le ndoda esangweni. Yayibingelela. Yayifika imenhla kwesibaya. Kumgingqilizi lapha esinamva. Umuzi wakhona. Akukho flat. Akukho flat kumkanje. Yafika yamangezansi yayisikhuleka le ndoda. Wesephuma uNgcobo mnumzana. Cha imini engafika la ekhaya isiqoko sami leso esendaweni ukuthi uthi hayi bayichazile indaba yakho. Ngayizwa ngase ngibuza wawumaphi ngithenga lesiqoko ngoba ngempela umuntu ngamncenga wathi lo muntu kulungile ke ngizokunika ngoba ukhona ofikile wathi uma ufika lesiqoka ngosehlisi. Indaba kaShembe isimangaliso. Ukhona indoda efikile. Meyichaza lo othenga isiqoko yena uyifanise nawe le ndoda. Uthi le ndoda efikile ithe lesiqoka ngosehlisa kulungile ke. Uthi ke ngase ngiyasithatha isiqoko. Uthi ke itheme ixoxwa le ndaba uthenga isiqoko esithandwa uyena uNgcobo. Ya. Kodwa manje kodwa uthengela uShembe. Kodwa zonke lezi zinto ezishiwo uShembe mefika kumalithuli ziyenzekile la ithenge khona isiqoko. Uthi wayesethi phuma neBhayibheli uthi abangesangena endlini uthi bangena esibayeni. Bangena phakathi esibayeni. Uthi wayesememeza uNgcobo ehlisana iBhayibheli. Zalehlisa ingane iBhayibheli bangena esibayeni. Akasho kodwa incwadi umalithuli uthi sasingakwazi ukusondela ngoba thina sasihlonipha. Uthi balivula kabili kathathu iBhayibheli babona kuphambana imbani phakathi eBhayibhelini eliphethwe uNgcobo elivula. Uthi kwathi makuphambana imbani uthi waguqa phansi uNgcobo. Uthi samze seshintshe esethi baba. Esesho kule ndoda. Uthi
usukela lapho wathi bunco wesitshela ukuthi angisayi luthela sengihamba nale ndoda manje unesikhundla njalo eluthela akanoma umdikoni noma weyini umkhulu weselandela ke wesephenduke bayiNazaretha wasithatha lesigqoko uShembe uhamba naso uyaqhubeka uyahamba uyethafa masi uhamba nomhlangano uzodlula konkosi ensingweni abakazi ke ensingweni timapha abantu senkosini yakashangazi igama lomuzi wakhona kuthiwa isensingweni sekuthiwa yike manje se no shangazi le hayi lo ya khona la indwethu ethafa masi kodwa igama lakhona kuthiwa isensingweni sengisho umuzi ke lo kaShembe usulapha kuthiwa sesibukweni kodwa ke wayefikela ensingweni ya esesibukweni njalo futhi kunesigeme esehla ukuze sesibukweni akubanga nje sesibukweni obaqala khona okwenzeka mase efika ke njalo menhlangakazi uthi uMbatha ngiyathunywa mina uphenduka kaMbatha lo ngithunywa ibandla engikulona elilapha eThafamasi emission ufika bhala abantu abaya konikela kuShembe ngoba kufanele baxoshwe ngoba babulala umsebenzi baphuma la batsheliwe la isontweni ningayi kulwa umphuzoni hungula abayileke babhalwa phansi impimpa bothi befika bebequla amacala uthi kwaba iminyaka eminingi ngikwenza lokho uthi kuthe ngelinye ilanga uthi senginesihlahla engicasha kusona usuke ecashile abhale esihlahleni uthi kodwa ngaleyo nyaka uthi kwafika isivunguvungu somoya uthi sawusha uthi ngisangithatha sawungithela phambi kwakhe uthi ngathi mangiguqa phambi kwakhe uthi ngabodwa ngeke ngithi mnumzane uthi ngathi wasengithi baba wayesethi mncane njalo uShembe ngalesikhathi bathi baba nje kwayena mncane ngalesikhathi ufike ngomuntu wathi bhuti mntanami wenzani lapha uthi uMbatha cha ngithunyiwe ibandla kuthiwa ngizobhala abantu abeza kuwena ngoba wena uhungula abantu uthi kuShembe basuke bezokwenzana abantu kumina uthi basuke bezobika insizwa abanazo uthi yini edala bengayibiki insizwa esontweni elikuthumile ukuthi ozobhala uthi angazi baba uthi labantu mase bebikile osukubabhale abaphumeleli nezintweni abazoyicela uthi bayaphumelela uthi pho njengoba ubhala abantu wena awunalo yena usizo nalo okufanele ulibike nawe kuShembe uthi ngase ngithi nginalo sesishade iminyaka emide nonkosikazi asibathola abantwana sethu uShembe kuyena kulungile ke mntanami uzobathola abantwana bika ke manje kodwa wayesebika wathi cha sengiyabika nami abantwana ngibona wakhohlwa ibhuku alibhalayo bambona abantu nabo useguqe nabantu okufanele ngabe uyababhala bazobhala ubani uzobhala ubani yena uthi kwathi meqeda lapho uthi wezwe ngathi khona into eyenzakalayo kuyena uthi yaphela yonke lento aziyo ngokukholwa wabona ukukholwa okusha uthi kwathi makusuka ensingweni kwanje kuwe nhlangakazi wathi ngeke ngisagoduka wangena endleleni wakhuphuka wazofika walinda uthi bafike bamhlalise edokodweni abantu nokudla bamnika ukudla kwakunjalo kuqala uthi wathola ukudla la kudliwa khona kwadliwa kanye uthi kuthenge esabatha ufuna ukulalela inkonzo uthi ayivula inkonzo le ndoda uthi ayisingena encwadini ethi uma uyiNazaretha awuligunda ikhanda akuphuzwa ukuthi akwenzi le ndoda yenza umsebenzi osenhlangakazi ukuvuselela imithetho ya uthi baba umhlangano kuthiwe kuvuselela imithetho akukhulunywa uthi wakhuluma wacaphuna ohaba kuki besibili athi kuwena ophuzisa umngwa uthi wavula zonke lezo incwadi abangayifundi lapha ya kanti siphuza utshwala nje abayifundi lapha ikhona incwadi kaHabakuki ngithi Habakuki 2 soyifunda uthi hawu kanti akuphuzwa kanti akukundwa ikhanda kuleli bandla khona ekuthiwa kukundwa uthi wathi mekuqedwa uthi wavela wathi ngiyayikhetha inkosi manje wayekhetha inkosi kwavala inkonzo wayesehla ke ngesabatha ke usebuyele ekhaya usuke enhlangakazi uyeThafamasi
uthi wathi efika ekhaya wemxoxela unkosikazi wakhe wathi cha njengoba singabathola abantwana sekuzofaneleke singene kaShembe manje yisabatha namhlanje sesongena kaShembe kodwa kusasa asihambeni siye ebandleni lami ngiyovalelisa mefika khona angithi njalo mokuyisonto kufanele uyithinte kahle intshebe yakho akufunakali kumile uboya usefika uShembe wakhuluma enye into la wavele wangagunda yaveva intshebe manje ingagundiwe yaqhamuka mefika kanti bakhona sebempimpile naye njengempimpe enkulu kodwa sokukhona ezinye ngaphezulu kwakhe umbatha nje obengabuyanga nje ne-report yabantu abaguqe kuShembe uhambe naye uthi mefika la ufika kubekwe ikhanda lengulube etafuleni kuthiwa uyena ozomukelisa abantu uzosika kulona uzobamukelisa ingulube uzosika kulona ikhanda lengulube athi mebekhuluma athi Mbatha isimanga sowenzo wena athi hayi isimanga sengulube uthi uMbatha cha ngeke ngikwazi ukusenza awuyini ngaze cha iBhayibheli lithi ingulube ayidliwe sonke lesikhathi wena uyithatha phi lento ngoba sonke lesikhathi wena bukwenza lokho usosilahlile sihambe noShembe nawe sibonile ungabuyi nereport yabantu abanikela kuShembe nawe unikelile athi nginikelile bathi siyakumisa cha bengivele nje bandla ngizovalelisa sengiyahamba angithi isonto ngomsombuluko avuke ekseni anikele kuphakamini athi mefika khona ahambe yedwa qala yobika enkosini cha baba sengifikile mina le ndodo wathi ayibuye izobika ebese landa unkosikazi wakho amlanda unkosikazi mefika athi wena nkosikazi abasekho abantwana esinyeni sakho kushushembe abasekho abantwana esinyeni sakho usumdala kodwa ukhona unkosikazi engimbekele lo ngizomlanda lo ntombazane uyonizalela izingane ezu8 zibalwa ingakafiki uyonizalela izingane ezu8 wayesethi akubiza intombane yakachelisa iyona ezogana iyomvusela umuzi omunye unkosikazi womunye ithemi ifika unkosikazi yakachelisa wayesethi wena ntombazane yakachelisa uzawugana le ndoda le ndoda ezokhetha inkosi nganoma isinawe nomNazarene uzogana le ndoda inikeza unkosikazi efika akuphikwa wesiyavuka ngoba vele kwangaganelwa indaba yomjolo la kwakhiwa umuzi uthi ke nizozala izingane zibo8 eyokuqala usibanibani esibili uyiqamba amagama umfana intombazane wayiqamba kwakhona ozara kwakhona omavuka nangu lapha kasiyo khona kwakhona sengikhohlwa amagama abantu kodwa nje ngimakhulula umavuka ukhona la akasematendeni uzara ngibabonile bakhona ngalokhuza sengikhohlwa amagama abantu kodwa babo8 kwase kuthi njobe bebabala bazalwa ngokulandelana kokuqamba kwabo baze baba yilesibala silo uMbatha wanjubeke bese emnhlonhlweni la enande idube eplazeni likaDube umuzi wakhe musohlange nako musohlange ngenzansi lapho kodwa ukuzala eThafamanga wakhile endaweni eziningi ngoba nalapha inzalo iningi nasentanda mefika wakhile entanda uke waya futhi ngase-South Coast wafika wahlala khona angithi uyakhonza kuthiwa hambe uyohlala la uyashumayela lo uyena futhi kusho ukuthi ubaba mkhulu wambuka lo muntu akangibothi ngubani kathi umfundisi uyena lo amthumayo ethi ahambe ubhabhadisa bafika abantu bamkhombisa iziziba esinenyoka uyazi uShembe umuntu bamkhombisa iziziba esinenyoka uthi uyabona ke mufika kulesa siziba ngena uphethe umsingizane wotshani wathi khona umnumzane oqhamuka kulezo ziba bazokhombisa sona akothi mephakama ulume lotshani ukhwife oshona phansi kuthiwa wakhifa waze wayikathathu
bathe mebe kuthiwa kwakuminqwabe emzini bebuka ukuthi nangu umuntu odliwa inyoka bavele bamfaka ngamabomu wabafuna ukuqeda le ndaba yashaya kuthiwa yathi miqhamuka inyoka kuthiwa batha kuthiwa babaleka abahlehla bonke bebethe bazobhabhadisa kula thuthe emekhwifiwa phansi babuya manje babukela okwesibili wakhwifa yawa phansi okwesithathu iyazi ilokishona ivumbuka okwesithathu uthe emekhwifa yayisishona phansi yayisiphuma isiyokuma kude aphumela ngaphansi kuthiwa ngisho nowengezili kuzobhabhadiswa ngalelo langa kuthiwa kwehla intaba wafike babhabhadiswa ufuna ukuzomkhombisa ukuthi njengoba nguthuma nje angiyena umfundisi njengawe mina ngivele ezulwini wababhabhadisa umbatha uthe emephuma ngaphandle uthe emephuma wayewe equleka waqukulwe sethathwa lapho ngoba ngaleso sikhathi uhlele entanda waqukulwe sethathwa lapho ukuze ayiswe kubaba omkhulu wafika usethwele wangeniswa endlini yakhe kuthi isilwane sasezulwini asingenanga endlini kuthi wasangena senza leyo nto besimtshele yona kuthiwa sadonsa utshani sadonsa umsingizane wotshani elokhuzeni ekhothameni lendlu sasezisuka ezindlu sakhwifa kathathu wavuka umbatha sizomkhombisa ukuthi sisukaphi sona ngibone labantu laba sekuneqembe elisha elikhonza imvelo manje abakhonza ilanga abakhonzani bagcaka noShembe bayamthuka benza yonke into labantu manje ngihleke ngibuke ngithi mina yazi abantu basithwe isithupha labantu bakhonza imvelo uShembe wasifundisa ukuthi sikhonze odala imvelo singakhonza imvelo sikhonze odalile bona bakhonza imvelo kodwa bayahluleka ukukhuluma nemvelo angaze ngizwe kuthiwa abanisa imvula angaze kuthiwa ngizwe benzeni kodwa uShembe wayikhuluma nemvelo yonke imlalele lo Shembe bamthukayo manje ngithi mina ayikho indaba yalabantu bayakhuluma nje abayazi into abakhuluma ngayo ishiya kanjalo ke umuntu mawubona ukuthi uyidlalela imoya ethini uzokushonselela singakakhohlwa mfundisi incwadi kaHabakuk 2:15 kaDushi ithi wonke omphuzisa umngane wakhe axube nokufutheka amdakise ukuze abuke ubunqunu bakhe izindaba njengoba uzathiwa emzini kazuma kuthiwe kabani kade kudunusa umuntu mayesedakiwe uyadunusa kuthiwa ke umuntu mekudakisa usuke ufuna ukubona ubunqunu bakho ngoba mehlisa uziphu kuyindoda echama abe sawubuyisela uyahluleka nokubuyisela ithuluzi lakhe lokuchama usehamba eliveze obala sebezobona ubunqunu babo uthi thini indaba ithi kuzoba njani uyakusuthiswa ngehlazo esikhundleni uyakusuthi wena omphuzisile uyosuthiswa ngehlazo esikhundleni sani senkazimulo bese wenze kanjani uphuze nawe wambule ijwabu indebe yesandla sokunene sikaJehova siphendulelwe kuwe kube yihlazo phezulu kodumo lwakho enzokuncwadi utshwala phuzwa ngani na incwadi yasho utshwala bese aqalanga manje ukuba inkinga kade kwaqala ukuba bese utshwala benzela abantu abadala hayi khona into esho uchiliza ngiyivumi ethi kwakugibe lokubamba imfene utshwala kwakugibe uyayichaza kanjalo uchile bese cishe uchiliza noma kwakuyingcitha buchopho kodwa cishe uthi weqinisile ngoba zazi ukuthi mase idakiwe kade izoncela inkomo zibhuquze sibayeni ufike ikwazi uyibulawa indaba kaShembe mfundisi enye indaba le eyinkinga kade ngikhuluma nomunye kukhulunywa lento ngithi mina niyahlupha okade sikhuluma ngokudla yena usethi hayi notshwala bezulu abinankinga ngithi mina niyahlupha sithi sikhuluma ngokudla nebenikhuluma ngotshwala ngoba bengikhuluma ngokudla amabele ukuthi amabele abaluleke kangakanani emzimbeni womuntu ingakho kwakuvele kuthiwa ubani mayiphila kuthi usadla inhlamvana ngoba sasivele sidla amabele umbili ubungekho umbila wafika nabelungu ukudla kwethu thina bekwamabele yensethi hayi notshwala bezulu bunempilo hey abantu bayabuthanda utshwala sikhuluma ngokudla akhulume ngotshwala ilento ngeke ngiyiphike umuntu athi masedakiwe kuthiwa hayi
angathi udake wakuthiwa udlile nifa siyadla thina ukudla nithi ukudla notshwala nifanisa ukudla esidliwa yithina notshwala hayi akufani angathi umuntu edakiwe kuthiwa udlile ithina esidlayo akufani ithina esidlile ngoba sisuke sidla ukudla manje angathi into nento eyihlazo iloko ihloniphiswa ngento eyukudla ekudliwa yithina hayi abafuna elinye igama impela angathi umuntu siyafike sidle thina ukudla naye kuthi udlile hayi alifuni elinye lokuhloniphisa lento udakiwe nje kuphelele udakiwe nje kuphelele ngoba iyihlazo vele lento manje mayiloko imbathiswa sihloniphisa nento ingabe kuthiwa uma kuthiwa udlile ngabe kuthiwa ulambile kuthiwa womile kuyafana ke nogwayi ngithi into efanayo yeah ugwayi umuntu uma efuna ugwayi kuthiwa uqalekile uqaleka makwenze njani uqaleka uqale kusini ake ngibuke lapha ku Facebook ukuthi sinobani Facebook page sizoya ku Facebook sino Facebook isikhumbule ekuphakameni sino Facebook inanda 88.4 FM esobheka kona na WhatsApp ngala ukhona nawo sesiyangakhona manje oba ngalibona iwash liyashoshela ikhathi ziyahamba sinaye ubheki inhlangase uthi ngilalela uhlelo njengenjwayela lengiphuthi awu amen mfoka nhlangase siyabona umpilonhle bokwe kaQolomba naye khona uthi ngilalela ngisematikweni nandi abantwana basezulwini inkosi nibusise amen awu amen inkosi ikukhumbule nawe bokwe la ukhona iminesa nangu umzondi kaMiha ngubakhe iminesa abathi mayibenhle kwabangcwele na sendiyakwazi ukunimamela ku YouTube ngoba ndiseKapa awu sibonga kakhulu ngiyacabanga nange app mayivumile uyakwazi ukuthi usithole ubusani Ngoboti uthi amen Ngoboti sihlezi sinaye la nangu uRagwani Sibethe naye ukhona umzwandile lo inaziri naye ukhona umzwandile insizwe le eMaritzburg King's Resource muthi abantwana naye ukhona Nkosente Sokhela ukhona Simphiwe Jali naye sinaye ethula sizwe Mshengu Pulsi Adonis naye ukhona Henry naye ukhona sihleli nabo la ku Facebook othi sikhumbula ekuphakameni ake sibheke lapha kwinanda 88.4 FM ukuthi kukhona bani esingamthola khona siya kwinanda 88.4 FM ku WhatsApp njalo ngithe inamba ithi 0687649969 0687649969 uzimele wasetafelkop uzimele Cele wasetafelkop ngikhona ngibekile indlela emsakazweni inanda 88.4 FM ngila ePine Town imini yabantu mayibenhle kwabangcwele amen baba imdletshe naye uthi amen njomani elihle naye nangu la ukhona Phupephethe naye ukhona ummeli khaya ubaba imdletshe Philanzulu Zamani Christopher Mseleku Mzamani sinaye umzwakhe Jili Jomo Thokozane Freedom Msimanga siyamseleku Duma Masethi Muso Nkosi Siboniso Gwala Bhikisha ukhona umcabango bani lo umcabango Nzama na ukhona ngwede nengwavuma ukhona naye lapha kusikhumbule ekuphakameni yeah hayi ngibafundile la ku nango Nkosente Sokhela noBhekani kusikhumbule ekuphakameni bakhona nabo naye imiyalezo iyangena ngiyayibona ke ngiya ke manje umdumbatha naye ukhona lapha kusikhumbule ekuphakameni iloko ingena ke manje imiyalezo ngiyayibona
ake ngiye lapha ke manje ku Facebook page wethu ku WhatsApp WhatsApp manje awu yabona njengoba nge-WhatsApp nje ngiyacinga lapha nangu babuhlongwane Newland East uthi impela uShembe indidane yoqobo ngoqobo siyabonga babuhlongwane Newland khona ola futhi ya sawubo hayi lo uthi sawubona Nhlanhla uNhlanhla akekho kwanamhlanje khona uCanon ingene ngephutha sibone enye la umzamo sigwaqabhuleni asike sizwe usigwaca uthini la esithumela ivoice note usigwaca imini sabatha mayibe yinhle mfoka Samboti nombaba umhlongo usigwaca lo ngilalele kuze shayi ihora lesithupha ngikhona la kwamancenze P20 kodwa nje manje ngibhekele la engibamba khona itoho ezinga yabonga hawu sigwaca ungena ekseni namhlanje mayithi ubheke khona ukasithinta usigwaca ngisho esemsebenzini nangithi manje ubheke khona ke namhlanje ake sibone futhi la nangu uthwala kamashu lo mangicabanga uthi ngikhona kwamashu siyabonga siyabonga babuthwala kamashu sibone futhi ayi ngeke ndothumela ivideo seyishiya ivideo nangu indaba ezinhle emfoka Dladla sihlezi sinayeke naye lana ke sizwe ivoice note yakhe ithini mina esabatha ayibenhle studio ngiyabingelela umfundisi uMhlongo nobaba uSamboti sibonge kumdidiyelo hlelo Canon SA hayi asilutho ngaphandle kwakho silutho ngaphandle kwakho hayi kuthiwa zithimbo ngindaba zimnandi sikuphakameni hayi namhlanje hayi yazi bengigeqa amagula indaba zokuphendula kwabafundisi ababili umfundisi uNcebo nomfundisi uMbatha madoda futhi yazi kuba uShembe wafika esizweni mhlawumbe esasinamandla emhlabeni hayi ngabe wonke umuntu yeNazaretha ngoba ngiyaye ngithi mangibheka amaMuslim nawo ngiwabone ngokuthi khona lapho khona ngibhekisana nawo khona ngoba sebebhema nogwayi manje thina nje hayi eNazaretha hayi thina uShembe wasakhela into enhle ngayo nje la khona ke kufanele ngabe sesikhululekile sijabulile kumnandi ngobuNazaretha abanye sebeyasebenza bezifundiswa abanye kodwa ilaba khona beqala khona manje bezakhela amathole egolide bedumise ezinye izithixo uNkulunkulu wasekuphamena ngabafundisanga zona hayi siyabonga uhlelo athi uNkulunkulu nje angasigcinela nina aniphi impilo niqhubeke nokusithatha lezi ndaba ngiyabonga undaba ezinhle wakadladla lo Dladla siyabonga ngiyacabanga ukuthi uDladla usemsebenzini naye njengamanje insizwa le ihleli isebenza isemgaqweni impela amaSulumane ake analento yokuthi njengaseBhayibhelini iBhayibheli alikhuluma lutho ngogwayi mfundisi alikubeki ngqo noma le kukhona incwadi esingasho sithi ikhuluma ngogwayi kodwa liubeki ngqo manje namaSulumane ukuthi into uma iQuran lingayibekanga ngqo njengotshwala makuthiwa ningaphuza utshwala le utshwala nje bibekwa nje uthi ngqo bese bethi hayi ngoba kushiwonke sizokubhema angisazi khona igama abalisebenzisayo lesi-Arab elichaza ukuthi lento akushiwonke ukuthi isona bese amanye ke eqhamuka ne-argument athi ngani ugwayi usuzwabhala ukuthi uyabulala
kuyisona ukuyibulala mawudla into ezokubulala noma eyingozi empilweni yakho sukuyibulala ugwayo bhenyo kanjani bese yaphikisana lapho kuba inkinga impela namanazaretha ke lawa ke asephucukile nawa nakho ukuthi hayi into ethili yenziwe ibingenziwa yiwo lawa amaflask ake sibone la awu yabhala ya delete le ndoda yabhala futhi sibhala ama message asezaba amathathu iwa delete yasaba hayi ke awuthi ngibo hayi njengamanje kusekho lutho ngenzela ukuthi ngingasali ngoba mhlambe ngesinye isikhathi sithi sesiphuma kuqala kungene alakanyana ama message kuba ngcono indaba kaShembe inganankana uJesu lapha amedelelwa abakubo bafika bamnika incwadi eyayicashisiwe ukuthi akayifunde incwadi kaIsaya le ncwadi yayibhalwe ngolimi olungaqondakali bese ichaza ukuthi le ncwadi ithi umoya wenkosi uphezulu kwami ngokuba engigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu ingithumele kumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo nokubona kwabayimpumputhe nokuhlenga abacindezelweyo zonke lezi zinto umubhekisisa izinto zokuqala uShembe azenzile ngikhumbula ukuthi mehla esitimeleni nje sethi ubuyele emva ethi uyayilahla lento sebemkhombisa amandla nawo ehla nje engafiki umnqayi ufica intombazane iyagula ilele phansi sokuwubhaqa ilele kuthiwa kwase kubonakala amathambo uyangena ukhamanzi sarazi sihlele egcekeni silungu ucansi uyafika uyayiphenya uyabuka uyagula lo muntu wamthanda akasitsheli salikwazi ehle sitimeleni ethi uyabaleka uNkulunkulu ufuna umkhombisa ukuthi unamandla angakanani wena engunike wona uyayithandazela mayithandazela uyaflathela uyaphuma methu uyaphuma intombane yamlandela isalikwazi lo muntu ogulayo usalala iminyaka wayesela wenze umuntu kaNkulunkulu yenzeni intombazane uthi uShembe uyaziba nje uyahamba akenzi njengami kuthiwa ngeke ukwazi ukuthandazela umuntu ulambile ukube wayelambile engasuthi emoyeni yebo engenalutho lwenyama kodwa umphefumulo awusuthi ukhokhelwa malini ngomsebenzi wakho uShembe amziba ahambe wehle azayowela umngeni uyahamba njalo weqonda ukubaleka ubuyiswa sebaleka manje methu weqa umngeni ufika ungena kamnqayi nangi indoda iyagula lapha cha muthunywe ezulwini lalela ndoda muthu angiseqalile usikhumisa ishosha manje bhekisa impumputho lo akakwazi ukuhamba uyilento ayiyona mukamsindisa ngikupha yena futhi ingane le yalekhaya ngikupha yena ngane yomfana afika anganaka kanginaka wathandazela umuntu wavuka umuntu wasethi hamba naye wahamba naye uma kuthiwa ngithi manje uthwani uyokhulula abacindezelo usebheka le kamaphumulo ensuzi uthi mehla ulanto indoda kangubani uSiphamba imlandile izombona yayujele shunojele babethunya ukuthi babopha umuntu ngiyacabanga ukuthi phela babengekho jele njengalesikhathi sanamhlanje kwagada wona amaphoyisa kwagada lona iphoyisa awuke ifika imbambe lensizwe mebesahamba nayo ufuna ukuyikhombisa ukuthi ubani adlula komunye umuzi akathi kuyambiwa kushoniwe ade ke singene lapha bangene afike enze simangalisa athi ngicibana nomgodi athi abantu zomba wena ayesifika ethandazela intombazane ishonile avuka umuntu bevuka yaphuma futhi yahamba yasezulwini waqala ukucwaya manje ayihlali linda ukhonza kwanza la nto ayidlulayo nolandela mina ngizohlala ngilindele ungibese uyingubo thengelwe nembuzi ngaphela sebenjalo abafundisi bamanje mesenza into
uyahlala bona khona ibhodo likhona ngifuna ukuphekelwa mina kanti mhlawumbe udla ukugcina la ekhaya wayephuma wayehambela uboshiwe njalo lo muntu ufika uyangena hamba nephoyisa ufika uyangena ejele bamvulela bamfaka ngaphakathi uthe ngo 8:30 kuthiwa waqala onyakazise emadoda kuyathandazwa la khona mina namhlanje washaya u2:15 wathi lindani manje futhi kwangazona igebengu isikhathi esiningi abantu ababeboshwa kuqala babeboshela indaba okuthelela amakhanda ukuthelela izinja ukutshala insangu hayi ngoba babebamba inkunzi noma cha kwakuboshwa nje abantu nje bakhona kodwa nababebulele ya madoda ngo9 siyaphuma kuyashisa la twaqala ibo sithi yabona ke namhlanje sifikele uhlanyu uqobolwana kuthiwa iBhayibhelini uyokhulula ababoshiweyo incwadi yezenzo uyokhulula ababoshiweyo mefika ushawuna ushawuna avuleka amasango phumani siyohlala phansi kwesihlahla kusho bayisalela abanye la abasaba aphume nezinye insizwe kuyohlala phansi kwesihlahla ufike kuthandazwe ngo9 uyafika lo okade ijele hayibo ijele livule ibosha igcwele ngaphandle azikho ibo cha ayiboni akayiboni avalekile thinta ingcingo yonke indawo manje hey sowaciboshwa kubhekwe uyatholakala ngiyafisa ukuthi ensuze why bangayikhombi indawo isihlahla ehleli kusona ngoba la kule ndawo engithi sihamba kuyona la fika phumula khona phesheya komngeni ezoya kamnqayi khona isihlahla sokunethempeli lapho noma kuthiwa ithokozani yini kodwa kunethempeli isihlahla aphumula kusona ngithi sumgani lesihlahla kunethempeli nala ahlala khona neziboshwa kufanele ngabe khona ithempeli lapho kuthiwa babheka bamfika phansi kwezihlahla athi hayi abantu abami besothandaza bese sikhathele kuyashisa babuyele kuthiwa baboda ngeke asimdedele hayi yanithobo kaphela mfundisi isikhathi siphelile manje ake ngidlule nje lapha ku WhatsApp thobani intinye ngonyameni nami ngihlele nani ngilalele ameni thobani intinye nami ngihlele nani ngilalele efonini xolisa nje ukubhala ngicima yayazi indaba kaShembe inkinga inkinga ngempela noma ngeke washo lutho mekwaphethwa nje igama lika Shembe umane utatazele ngiyabonga lumnandi uhlelo lwakho liyazivuselele ukuze uvuke enkonzweni ameni hayi uqinisile angikusoli ngokubhala ucishe isimo ayinantanga le hayi isimo mfundisi asivalelise inkosi yomsinibusise ngesonto elizayo inkosi mayivuma siyoba khona siyobe sikhuluma ngo23:14 no25 sesikhumbuzweni ukuthi wathini umnikazi wakhe ngathi number yaziwa 0606131515 nazo gcini iyolo sitwaye amen Buthabo notata ubaba umfundisi wenkosi ndinimamele ndivukuza ezenkosi umqalo wendlela umonwabisi la emampondweni eMthatha hawu amen eMthatha Nhlansuthi Ntuli na ukhona la ingenele ethi le ayi isikhathi sesiyaphika sekuphika sona isikhathi hayi sesiyoyifunda ku Facebook inkosi yomusa ibe nani inkosi mayivumile sobe sindawonye futhi ngesabatha ezayo kusasa 6 to 9 ntambama Thabo kaSambuthi Queen Rejoice sizobe sithi asilungiseni inkosi yomusa inibusise